yabona iflag ngifake kanjani umbala obomvu ufana yabo ngaphansi kodwa namhlanje ongaphezulu ngoba umbala obomvu representa igazi ma beke uligqoka iflag noma ulifaka iflag fanele umbala obomvu wazi ukuthi akusekho isikhathi sokuchitheka kwegazi utshekise ube sendaweni yawo kodwa angisho lutho ngalokho engikushoyo ke manje ukuthi ibale kakhulu ukuthi njengoba ngiwumongameli wamabhinqa mina abengayimisele ngokukhuluma ngento eziningi esikhulukazi udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi kodwa ngiyithole sengiphoqeleka ngiphoqa umphakathi ukuthi umphakathi bathi mongameli you are the voice of the nation therefore speak about izinto ezithinta umphakathi njengamanje kodwa ngase ngithatha isinqumo sokuthi njengoba ngise Cape Town besiqhubeka nezinhlelo esiqhubeka nazo angikhulume ngalento angikhulume futhi esidlekeni sezitha zethu singama Afrika ezidlekeni sabantu abasiphuca umnotho ezidlekeni somama abahluphekayo abosumbile ezitradini kodwa ama Oppenheimer nama Roberts banestimela sabo sodwa asisimuntu emsebenzini asenzile utho olunye sibahambisa kuphela bebuka intaba zeKapa bebuka intaba zeWestern Cape usuku nosuku bephuza iwayini be enjoy ukuthi how much they have oppressed the black skin how much they have destroyed our life how much they have conquered the African continent ukuthi African continent ikwazile ukucindezelwa ngabantu bakufika nalizavuma sabhawa obabamkhulu bethu bathi bona salwa salwela uthubandlululo kodwa ngibona mina babeyilwa mina ngifikile umuhle museum baba babehlola amapipi lapha kwakufanele bengazali bevele basiyeka sife ukunoma siphilele ukuthi sithola umlando ukuthi babencetheza bencetheza phambi kwabamhlophe where are we and where are we going as a black people ngisho ukuthi mina njengamanje ningizimu Afrika ngithi njengamanje ngikhuluma mina ngiphatha ukwazi izitha nina niyakhonkoza nilema yonke into esiphila ngayo siningizimu Afrika iphethwe ngabamhlophe bengiyoba mangalela into eyodwa yokuthi the economy is not on our hands this peaceful march that is appointed enziwa labo bafana laba angeke ize exist without economy ngiziphile njengamanje ngicela all young people in South Africa young old middle class educated non-educated nina ningafundile kodwa phela educated umuntu ofanele understand ufundile okay abangafundile nabafundileyo nabafundisiweyo ngifuna ukuqinisekisa ngento eyodwa ake senze into eyodwa esihlangana amabomu uyibuza ukuthi usuku nosuku uma uphefumula ioxygen kuphela vela uNkulunkulu yiphi into omnyama eqhamukayo mina I decided to do this life la eStellenbosch ngenxa ukuthi ngibizwe yinina if you believe that I'm your voice uyeka abantu abangithukayo abathi ngikhokhelwe ngithengiwe uthenga bani yena uyakhohlisa hayo ngibuza ngisho umkami mina ugcina ungihle ambede ugcina ebhedeni ezinyo lami mina kwasa nje kangasi anginayo imisikole mina nje I miss you baby miss you for what mangithola mina message umbazela khona izinele ligulayo noma uphathele isonto lemoto ethize anginaso lo sikhathi nje because I was sent to be a leader and to make sure that I lead the nation. No, I miss you, baby. I don't work with that nonsense. But you feel umkhulule.
uyobona abakhethiweyo. Abangakhethiwe bombona ngasekho umkhululi. Ngithi ke mina njengamanje ngani zakwethu ngithi sekuyisikhathi and isikhathi sesifikile. General Mkhwanazi kwale nkosi I will be very simple mangikhuluma ngawo mina. Ngiyazi ukuthi you have created an instability in the country, General Mkhwanazi, and you have created a fear in the country. But thina njengabantu bakwaZulu siyamazi umuntu wakwaZulu, siyabazi njengoZulu phela i-capital city of South Africa. Kodwa ukuthi ngoba iyaphikwa fanele ukuthi kubonakale ngokuvumbuka ko-MK inyanyise imoshe ezweni ukuze kubonakale uZulu unamandla. Fanele ukuthi kuboshwe uZuma unyanyiseke ezweni kunakala into eziningi ukuze sibonakale sinamandla. Kodwa belungu ngapha benza izitori ngoShaka Ilembe ezi-advertise okudlula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Even people who are not born bengamaZulu are the part of Ishaka Ilembe, but is the most watched and the most advertised ever in history of television, and is the most watched. Even worldwide, when you land internationally, they ask you, are you the Zulu? When you are saved from South Africa. We are the interest of the nation. And we have an impact. We have a visibility. We may be undermined, but you are doing that at your own risk. We are in charge. That's the attitude that General Mkhwanazi is carrying. General Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abahola abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression, and freedom yakhona cishe ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi. Hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies. Cha ngiyilunga lomphakathi nje mina. Nami ngiyilunga lomphakathi. Ukhubazekana ngevoice kanti ngithabashana. Ngizumleze kuphela mina. Into eyenzakalayo la ukuthi one mangabe ubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakuzikhuluma nami kanjani, kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Hlahla Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SABC Ukhozi FM. When I was oppressed ngayo yonke indlela ngicinizela ngayo yonke indlela ngadlebulundela ngishaba abaphathi engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame bekubone lokho ukuthi nginamandla amandla amazovumbuka nje sengingaphandle namanje bangandamina kunalokho they are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona, yes, kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile njengamanje uMkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye ilanga akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi, omunye wabo baba uJacob Gedlehlekisa Zuma wayelokhe eshile usuku nosuku ehlukumezeka kwa-ANC wathi uyokhuluma ngalinye ilanga. Thina salindelane na salindela ispeech somlomo kodwa zange sesithole. Kunalokho sathula i-disaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29, 2024. Myself, I sacrifice because I was with him, and even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele abanye babo wafanele ngithathe umkhonto wakwazi kodwa njengomuntu omdala ngikubekezelela konke lokho. I said can you option ngakhala mina inyembezi. He's the witness because I knew exactly
that history tells us. History does not lie because it's a finished sentence. Uma into isiyenzekile ayisophinde ivuke leyo nto. Washo into eyodwa kuphela wasiya actor. Action speak louder than words. He's spoken more than me speaking right now. Jacob Kazese Zuma, he introduced the MKP, and the MKP have destroyed the whole South Africa and the whole African continent. Doesn't matter ukuthi MK inenkinga engakanani, doesn't matter MK is chop and changing, doesn't matter MK has been looted by VPS Floyd Shivambo, doesn't matter, but the purpose of the introduction of the MK, he have distracted the government of South Africa, have distracted the government of KwaZulu-Natal. We have no country right now. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Kwehluleka abaIsrael beqhambela amanga ingane yabantu eyihlanyela ngekuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi and it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zibadabule emangcobeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando iqophekile kulelizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ehlangene njalo washoda ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi uyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu iliyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje liyopha noma hlubitishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapha kwasuka lapha kwaZulu kuthi inkunzi bekwe endaweni yodwa siyade sibaza inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi umkholazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkholazi is powerful and umkholazi is truthful yabo ngoba unawo lenemidlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNxamalala spoken about the creation of MKP, and that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto ethemba ungami kuyafana nse nokuthula kaRamaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ubutsizwa nje ngalithatha ngivumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa nje uSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwazi konke lokho kwezekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ungaphosi kumthunzi welanga iage yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began. Namanje ke kulenkinga eziserious ezweni and zonke ezi-involve crime. I-crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba umuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala
uthengwe kubelungu. It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi, umlando wakho mfowethu ngiyawazi, awuqala ukuba vocal, awuqala ukuba strong, waba strong during 2011. Umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelinye ilanga, kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze likhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho, kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo. Thina siyakubonga, iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu. Isigebengu kufanele siye kwaguqa nyawo, siyahamba siye kwaguqa nyawo. Uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe, siyaboshwa. Kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi, futhi naye akayiphathele, uphethe nabanye abantu asebenza nabo, abanikeza ama-opportunities to lead. Yebo. Ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela eyisimanga ezimpilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi, njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal, ukuyeke ukuba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke. Akekho okungaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu, namanye amathuba enzeka kwamanye ama-province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi umkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala, ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi u-exhaust all protocols. And mawuhamba emagagasini, uhamba wehle wenyuka, uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama-office, vele into eyenzakala uyakhuzwa nje, uyakhuzwa ukuduku, uyakhuzwa nje, uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama-passage lawo, bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngiyatshena iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema-office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kwi-section yakhe. Ungayenzi leyo nto, ungayenzi leyo nto, izokufaka enkingeni. Then ayilandele umthetho, asayine incwadi, ayihambise, enze lokho, kugcine kungenzekanga, and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngane zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi, kodwa sicela uprovwe ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba bantu aba-excited ngendaba kaMkhwanazi, nabanye abadumele ngayo, nabanye abaphendulayo, asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la. Kodwa thina sikwazi ukuthi irecord likaMkhwanazi asilazi egeja. Bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachunweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu, and na usebenzile noMkhwanazi. Usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde esebenze as uPremier kwaZulu Natal no Department of Education. Umlando wakhe ukuba usikhotheni nokweba asinawo, kodwa futhi asinayo into eyumlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo. Umnkunzi bodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu, despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu Natal. Into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu, 1994 kuphethe inkatha, waqala ukuphatha i-ANC ngo-1990, ngo-2004
usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo. Ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Futhi akho sokwalengana sici umlando wakhe ungaba labo ubunuku nobugebengu, kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla. Futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo Mchunu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezizathu uma uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalo mama lo namaqakala avukele ubani lo enjibosera. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenzo kwi-security cluster sensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnjimoseha lo ohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje basic into basic snack wena uthi ama starter wena umthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education. Yes, it is ne full meal education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics. Kuyakhuluma kakhulu. Usenza akekho ngazi ukuthi unomdlalo obuhle kakhulu noba ungameli uCyril Ramaphosa. Lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ezikhona emphakathini zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenzele into eziyenzayo azilwi nosenzo. Usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuCyril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe komunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa akabe usejele ngoba into yasephalaphala ayazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ethiwa military 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini. You can't survive that nonsense. There's no way that you can survive that nonsense. 11A ebhanoyini. So ngempela ke leyo nto leyo ukuthi uRamaphosa wasava le yanto so naye ke kwi-security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni. Wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe. One of them usenzo Mchunu, okwesibili bese kuzoba uEnjimoseha, bese kuzoba elokhunjana uBall Boy kuyenzeka okhulu touchline uyaya ngale aphinda lijikjele ngale bakuphumele ngale kuyathi iphumele ngaphi. Ball Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani. uBall Boy lo kuthiwa ulo lokunyana ulomfana lo ufikile balula. uBall Boy ke weNC loyo, uBall Boy loyo uyena Ball Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyane Eastern Cape ebalele eThekwini ukuthi ade July Indiana Tepeng July usekhona ile nto le into yakanjalo nje. So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okwagcina ncinye ngisho nje ngamanje ukuthi kuyo yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane esibayeni, kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la ngonyaka kodwa nje sengeze into enkulu kangaka asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye. Mayini ecala kaJeze mayifica iqanda lenjelwane lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho uyingozi ke Nkosi yami, kuyingozi enkulu kakhulu akwazi lakhuluma nje yabo usenzo nje ngeke ngichaze niyambona nani
yabo. So manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona. So bese ukugcina ukuthi lento enziwa umkhwanazi, mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation. Izwe alisekho, izwe lihambile, izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for. Ukuthi uGeneral Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi, ngoba njengamanje ugadwe istate vele kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi ayindoda asixoxa cha khona uqinisile, ngoba ziningi ikhulu engalalanga zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela, mhlawumbe nami ngiyalandela, mhlawumbe nami ngiyalandela. Ziningi ikhulu ekhona, kodwa into yakhona fanele ipruveke. Akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo. Akakho umsula nawo uGeneral Mkhwanazi, akho sukana ngamasica. Uyitapha inyosi ungezandla ubuyonga uyitinyala ngananga yodwa. Kodwa so far so good. Sidla amaningi sakini indonga. Ngithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi, ngoba it's an only opportunity we have right now. Kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into kuze kuvumbululwe ngisho amaphara afana nathi kuthiwa awakhulume, ibuyele emajele, aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke. Kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi, futhi iqiniso kube yiqiniso. Nawe Mkhwanazi, mina khona la kusola khona General Mkhwanazi, ngayisho lento kubheka icele le clown lelana le inunu le ebheka icele, ngayisho lento, ngamcela futhi ukuthi asize. Ngiyacela bakwethu, asegonwe over makula, asegonwe over lezi idleke zama drugs okhuluma ngazo, afike emkhunjini ayela usho khona qinisile. Uthini ngePhoenix? Kaze ngikubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong. Angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona, ngoba akho commissioner velela uvele izwe leli liphandle nje. Mawusuku national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo. Kodwa kwamanje ngithi mina angaze ngibone uba serious ngePhoenix. Nokubheka icele wayiziba iPhoenix wazi wahamba. Nomfowethu uSenzo ngimtshenile ngePhoenix. Nginama record ngikhuluma ngePhoenix. Ukuthi amandiya agamenxe, amandiya azosusa impi, amandiya ayisa, amandiya achaphaza abantu abamnyama, amandiya achaphaza omama, achaphaza obafowethu, achaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa. Yonke le nto leyo Mkhwanazi, mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting iPhoenix. Disaster elapha ePhoenix, hey, kunamathavela avula 24 hours. Ngufakazi ngiyazi. Kuphuzwa kuze kuse amathavela namatops akhona, amakula nezwe lawo. Anezwe lawo nje ayibambile acontrola analento kuthiwa angithi amandiya ana nengqondo ukuthi iwona lamabelungu umthasha lawazi wena le ngisumlezo omfishane lalela ndiyazi ukuthi iwona lamabelungu obukhulu kulelizwe. Ngiyakutshela cha ngazi ukuthi mina Phoenix sinemotional kahulumeni untolana labantu hayi ukhuluma wena ngale batupela khuluma batupela la khuluma mina into engikhuluma mina la amandiya azuthi wona lamabelungu obukhulu. Ingakho amandiya ekwazi ukuthatha isimo sasePhoenix ayicreate ibe independent. It just went and it went. Mawuthi uyabuka laphana idleke zamadrugs elapha hayi azaziwa siyaziwa bayaholo mstation, okusho ukuthi ngempela uMkhwanazi le never ithintile. Kusekhona eminye imthambo equmbile la Mkhwanazi ayikhale asifesonke baphema, asifesonke baphema.
bosa lebehluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvulwa khona 24 hours abuku utshwala boka uyabudayisa uyithops engazi uyoshaya kuze uyoshaya ngoba kuphulwa yonke into kwemthetho because they are independent country on their own. And I've said it, not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing about drugs. But here, me, ngoba ngikhuluma ngendawo zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke bakwenzela uthola abakhohla ngeke uxoshwe, ngeke ususpendwe, noma amaphosa uzokhuluma nje uzomamblisha. Udeclare committee lokuthi ke committee lizophenywa uyawe yonke into right security yonke tight yonke into South Africa nama investors abangesabi futhi sizelwa iG20 summit ngoNovember ahambe njenge defender eviki poncho finish. Kwa.